Futhi uMax Makhanya sekhipha umlayezo ke oshisayo ke awubhekisa kwabesifazane ke bala eMzansi noma la eSouth Africa ke abagane abokufika. Uthi ke mabathathe imithwalo nabo behambe ungakashayi ke umhla ka-30 June. Angifisi ukuthi uzwe ngami nanto double uphelele khona la kusiqinisa ku-SA Media ke ngicela uyizwele ke ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like lama video ke engiwenzela wona thokozela ke nanto udaba. If you are a South African, uma ngabe uyintombi yala eMzansi, ngumZulu, ngumXhosa, ngumpedi, ngumshangane, ungumTswana, noma ungumSuthu, noma nje uyiphi tribe yala eMzansi kodwa ushade nekwelekwele, nawe sicela usifokofele la eMzansi. Fokofa nje kwayiwena, hamba uye kwakho. Hamba nje. Hamba uye kwakho. Mangabe ushade eNigeria, thatha amasimba endoda yakho, niyokhothana ihlama kude le eNigeria ngoba kubona kwakho la. Uyofika ngokuvakasha kini. Ngoba usho njalo umthetho wesintu sase South Africa. Uma ngabe owesifazane eGhana uyasuka kubo aye kwakhe. Owesifazane nje mayeGhana uyasuka kubo aye kwakhe. Sicela abesifazane abagane amakwelekwele bahambe namakwelekwele abo baye emazweni abo la beganele khona. Ngoba uma ngabe ugane ikwelekwele usulikwelekwele nawe. Wena lo ekusetshenzwe ngawe ukuthi kungenisa ubugebengu la eMzansi, wena lo okusetshenzwe ngawe ukuthi kungena ama drugs la eMzansi, wena lo ekusetshenzwe ngawe ukuthi kuthengwe ama ID, kuthengwe ama South African identities. So uma ngabe uyintombi yala eSouth Africa kodwa ugane ikwelekwele laseZimbabwe noma laseNigeria noma la kuphi koKhongo le, sicela nambe niyonukuselana amakhwapha nemdidi kude le nkosi yami, sicela nisihambele eSouth Africa ungakashayi umhla ka-30 June. Please ngoba nizonya ungakashayi umhla ka-30 June, sicela nisihambele nkosi yami. Sengikhuluma nama-South African ke manje. Yeah. Uma ngabe nje ungowase South Africa ugane amasimba ekwelekwele, sicela usifusekele nje, sicela usifokofele nje. Fuseka nje kwayiwena la eSouth Africa, yakwakho sunwenja. Laba bathi ngikhuluma inhlamba bayangidakela umsunyo nini. Isintu lesi iqiniso lele ngilikhulumayo, ngazonginyela mina. Kusangana phela la. Uyabo? Phela sidlale amakwelekwele ngenxa yale msunu le ongquza khamisa laba bala eSouth Africa. Uma ngabe uncela amasende ekwelekwele, hamba nekwelekwele lakho msunu wakho, niyokhothana ihlama le. Yebo, nikwaphunana ihlama le ko Nigeria. Lesi sihlama sekwelekwele sicela nuyeke ukusikwaphunela la ezweni lethu. Siyanuka. Hambani niyokwaphunana ihlama kude le. La uganele khona.